Sanibonani guys, igama nginqobile ngemphathela amazwibela omkhokha angomhla ka-31 July. Yo guys, Nobuntu ufike wakho umhlangano nje ewakhela umndeni wakhe phela ezoletha indaba ezimnandi. Uthe eqhamuka phakathi wayo wathi, "Hawu, sinomhlangano kasengenzenike." Wathi, "Hayi lutho baba, hlala phansi." Wase washo ukuthi ngithathe isinqumo sokuthi nami ngenze into ngempilo yami. Bangamngelile lapha kwi-training program yasemasosheni. Wathi phakathi wayo, "Ha?" Wathi, "Impela baba, namhlanje nje ebusuku indiza yami izofika izongilanda." Wathi, "Namhlanje?" uGabisile wafakaza-ke wathi, "Impela nami ngimesekile njengodadewabo ukuthi impela lento ayithathile isinqumo esi-right." Ayike uMamzobe-ke guys wathi, "Hawu mntanami, uzothini nje mase bekuthatha lapha usuqedile ukutraina bekufaka emazweni la kumele khona ulwe khona bekubulale." Wathi, "Ma, impilo yami yonke bengiloke ngijahana namaphupho. Benginesifiso sokushada indoda engazi kahle ukuthi bengeke ngize ngikwazi ukuthi ngiyigcine kube yami. Manje-ke sekuyisikhathi sokuthi ngenze into ngempilo yami nami. Buka nje uGabisile, sayingane encane kodwa uyayazi impilo yakho ukuthi uyimise kanjani. Nami ngisasemncane, ngisangakwazi ukuthi ngishintshe izinto, ngijahe iphupho lami." Phakathi wathi, "Ngeke nginqaba. Angeke ngikwazi ukukhulisa ingane yentombazane, ngikhulisele ukuthi iyophatha ingqokoqela zesibhamu, ihambe emahlathini, iye emazweni engawazi, incinze ngisho umiyane. Ngeke ngize ngikwazi." Uthe esasho njalo nje guys, abingena i-phone call ele emasosheni. Wathi phakathi uyakhuza ukuthi ibanje. Wathi, baba, isemasosheni kumele ngiyibambe." Wathi, "Hello." Wathi, "Miss Nobuntu, sizokwazisa nje ukuthi indiza yakho ingo-8 ebusuku. Kubalulekile ukuthi ube early, usigcine isikhathi. Ngakuhle nje mangasufike amahora 2 earlier ukuze wenze sure ukuthi angeke uze usale ngemumva." Ayi, wathi Nobuntu, "Kulungile, ngizokwazi ukukhava isikhathi, ngizofika nje." Ulibeka ucingo phansi guys, phakathi kwayo sibe bobabili bexoxa ezama nje ukuthi ayiconvince indodakazi yakho ukuthi ingayilapho. Wahluleka ngoba phela Nobuntu unenkani vele isidala sakhe. Omane wathi phakathi kwayo, "Kulungile mntanami, ngiyakukhulula, usumdala phela wena, inqumo vele uyithathela, hhayi-ke ngikufisela inhlanhla." Wajabula uNobuntu etshela ukuthi uthole ibusiso kuyise kanti akabuzange elangeni. Ube ukuphuma nje phakathi endlini wabeshuda isicapha. Uthe mezukhiya ukhala uNobuntu wathi ngqongqoza, hhayi bo, phakathi kwayo akafuni ukuvula. Wasixukuxa isicapha Nobuntu lutho ukuvuleka. Wathi, "Baba, vula isicapha." Phakathi kwayo wayithulela nje, kodwa engaleli lizwi nje elilodwa lokuthi umeke waba late laphaya e-airport vele ngeke asaya kule training program yasemasosheni. Yo guys, ngiyazi into enje, lo mntwana yena uyazama bakithi, kodwa ngenxa yokuthi usenze izinto ey'ningi ekhaya kube zimbi, wathatha iy'nqumo ezimbi, akasekho umthemba. Yonke into athiwa ezama ukuyihlanganisa sebeqale bemcwaningisise kahle ukuthi iyona yini noma cha, ngoba basamthembi kahle. Iphele lapho-ke guys, ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.